Sanibonani Ningizimu Afrika nabaphesheya kwelwandle igama kubhaka isibongo akansaba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathitha ubhakoda kwehini umfana omncane ubhoqabhoqa imizi abafakazana ngothwala loda labetshise ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini bathi uqama uxakile ngizoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuko njengedanga abane ngonokubhadwa ubhadwa igolule ngumfoka amakhanda khanda suka le madoda inyoka nakho namabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makusho zogeqa amagula ke namhlanje ngizokhuluma ayihloko eziningi iziningi izihloko engakhuluma ngazo kodwa namhlanje ngikhethe ezimbalwa nikhumbuleke ukuthi kulomhlaba esiphuma kuona noma esiphila kuona into ebaluleke edlula yonke into i-information into edlula yonke into kulomhlaba knowledge. Uyabona mfethu bengabe ungenalo ulwazi la noma yini uyodlala abantu. The reason why kubalekile umuntu uthi aye kufunda ingoba esikoleni ila kufike khona kutholakala ulwazi ukuze ungaqinelwa abantu. Beke wangaba nalo ulwazi kulomhlaba uyaqinelwa kodwa beke waba nolwazi ogelekejana abakwazi ukudlalela kuwena ngoba ulwazi uthola kanjani ulithola ngoba kunomuntu osuke ezodlulisela ulwazi analo alidlulisele kuwena ingakho uma uye esikoleni uthisha uyazi ingane idinga ulwazi uthisha udlulisela ulwazi enganeni ngokwifundisa bengabe uyakosebenza umuntu oyisiniya kulomsebenzi osebenzayo udlulisela ulwazi. That is why each and every department or each and every workplace kuba khona ama training angaphakathi ukuthi ke as much as uyifunde into oyifundele kodwa ke la ngaphakathi ke nanka ama workshop futhi siphinde sibe nawo la usuke unikwa ngolwazi ukuthi kahle ke la ngaphakathi sisebenza kanjani. Ulwazi ilona olukhiye ngaphandle mfethu kokuthi ube nolwazi la ukhona ngekulunge. Uyabona omzonda umuntu ongafuni ukuthi ube nolwazi. Mina njengoba ngithatha isinqumo sokuthi abantu umhlaba wonke nala eNingizimu Afrika ngibanikeze ulwazi ingoba abantu sekudlalwe kakhulu ngabo ngento zaka spiritual and umuntu beke wathinta uNkulunkulu uvela uhlanye kanti umuntu seyagebenga egameni laNkulunkulu. Umuntu athinta igama lika Jesu uhlanye kanti umuntu seyagebenga egameni la Jesu. Umuntu athinta idlozi lakho uvela uhlanye kanti umuntu seyagebenga egameni ledlozi. Umuntu akhulume ngemali eningi ozoyithola uvela uhlanye kanti umuntu seyagebenga ngenxa yokuhlupheka kwakho. Uxakekile wena kodwa umuntu usebenzisa ukuxakeka kwakho ukufeza inhloso. Sengithini ke mina ngithi ngoba lokhu kwemfundo kuyayelwa esikoleni kodwa lokhu kwaka spiritual akuyelwa. Kungcono mina ngikufundise ngoba mina ngihambile ngibonile ngizenzile. Ngihambi baofakaza abantu esike bafika la saka wasebenza khona bengisebenza nabizolo siqede ngo1 eintatha zanamuhla. Bazi basho bathi yabona King lezi ibongo zakhe zithi uhambile ubonile ngisiya prove lokho namhlanje after umsebenzi siwenzile besiqale ngo3 bayangizwa la bekhona abahlonishwa siqale ngabo 3 ukusebenza kwaze bayolamula o1 intatha lokusetshenziswa kusetshenziswe nje ngoba yinda into nento esiyenzayo kumele ibe nama signs ukuthi nakho yenze. Mina ngiyenza into besana nje kube imbudane nje athi umuntu ayike uhambe kahle emva kalokho kwamaphupha wafika. Mina mangenza umsebenzi kumele lifike iphupho liconfirm into ebengiyenza. Angikwazi ukusebenza mina ngithi ngisiza umuntu njengoba nje ngisebenza kwi level engaka kuthule ukuthi do akufike iphupho cha. Likhona iphupho kumele lifike elizoconfirma umsebenzi ebengwenza ukuthi uhambe kanjani. Akufanele kusho mina ngithi hayi siqedile iphupho elifikayo lifike liconfirm ukuthi Bhaka usebenzile. So wena onyanyayo bengabe
nginika abantu ulwazi cha usazonyanya mfethu ngoba ngisazobanika ulwazi abantu ngisazobaqhwashisa abantu ngisazobavikela mfethu cha usazonyanya into yokusiza wena onyanyayo nawe onedatha elincane abanama data abancane bandlu ukuze kugcinele ngasho umuntu uthi awu idatha lami ngicela abanama data amancane ngicela baphume nje abangenawo ama-data abafethu kusala umuntu owaziyo ukuthi ungeneleni la kulo live wami kulo live nje ngicela kungena umuntu owaziyo umuntu wathi lincane idatha lami ngicela baphume labo we don't waste time and asikhulumi into engeke izimsize omunye umuntu and la uzwe kahleke la mina ngimele abantu abahlukunyezwayo angimele abahlukumezi ihlukene kabili lento khona abantu abahlukunyezwayo okuwumphakathi ongazi lutho ngendaba zenkolo ezamadlozi ezaka spiritual abazi ngimele labo bantu wena othi unolwazi kodwa ulwazi lakho lenza udlale ngalabantu ngeke uzungithande mfowethu mawudlala ngabantu nje mfethu lokho it's confirmed ngeke uzungithande mina ngoba ngizokwenzani la ngizoqeda abantu abadlala ngabantu ngifuna umuntu athi noma ethatha isinqumo sokuthi athi ngifuna ubana ngisize kodwa ngifuna kube ichoice umuntu ayithathe eqale wacheck ngifuna kube ichoice umuntu ayithathe hayi ngoba elinywa zingqondo ngifuna ayithathe ngoba umuntu efuna namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esibucayi isihloko esithinta ukugembula mangithi ukugembula ngisho konke ukugembula ngeke ngikubale nami konke ziningi inhlobo zokugembula kodwa nje ngizobala ukumbalwa ngizobala amahashi ngibale ibhola ngibale ama-powerball ngibale ilotho ngibale icasino ngibale kwasani ngibalele nawe mfethu into ethi gembula ukugembula yini ukufaka imali ngoba kuthiwe uzothola imali enkulu ukugembula lokho ngizokhuluma ngokugembula mangiqeda ngokugembula masavuma isikhathi ngizobahlukanisela abantu phakathi kokuthwala ne-Illuminati ukuthi ulapho umehluko ngoba vele ke ngigxile kuleyo ngicela ukuqala ngayo umuntu othwele unikwa ingqinamba ukhumbuleke ukuthwala nako kushiyana ngezigaba ukuthwala kodwa ake sikhulume ngalokuthwala okokuthi mhlambe sekuphume ingqinamba ethi bulala iphuma nini ingqinamba ethi bulala ingqinamba ethi bulala iphuma bengabe uzohlala nezilwane ezibonakalayo ukhumbuleke izilwane zihlukene khona izilwane ezingabonakali ezibizwa ngemimoya ezisebenza ngabantu thothi umuntu uzwe into ezikhulumayo emadlebeni umuntu unokuvela alwe esithubeni umuntu ushayisa imoto umuntu ungena otshwaleni lokhu yabo umoya uvela ungene kumuntu bese wona uyamlawula umuntu kufana nomuntu bengabe entshontsha imoto angene emotweni yakho mayisi driver yiginsa imoto yakho you understand so umoya into evela ingene kumuntu bisiyamlawula bese enza into efuna umoya imimoya ke leyo so bese kuzothi imimoya yake kululo kwayo ukuyihlabela ungayenzela igazi lenkukhu igazi lembuzi igazi lenkomo ngoba akuyonto ozoyibona yabo imimoya nje leyo bese kuzoba khona lezi izilwane ekuthiwa ezokuthwala ke umuntu ekuthiwa imimoya khona ukuthwala lokho imimoya ukwenza into ongayazi imimoya ibisiyana bese kuzoba khona lokho ekuthiwa ukuthwala ukuthi uthi ngifuna isilwane ngifuna ukusithuma sivume noma sinqabe mangisithuma ngifuna mangithe asiye endaweni ethile sambe siye lapho sibuye sikunike ireport ukuthi sambe kanjani kuyenzeka lokho ukuthi ukwazi ukusibona kodwa inkinga yakhona lapho ingqinamba ifuna kube nengqinamba zibaningi ingqinamba kodwa engasani ingqinamba ile ethi hlale ubulala umuntu ngoba lezi zinto lezi njengoba kuyizilwane ezakhiwe ngoba kufinyezwe umuntu kwafinyezwa umuntu owayebulawiwe so ukuze zibe namandla ufuna ubulala umuntu ingathi ubulala umuntu zithola igazi lakhe zibe namandla noma ziyamfinyeza ku-edeke team yazo
uma ngabe kade zu3 makukhona umuntu obulawayo uzothathwa loyo abekwe 7 days esigodlweni 7 days kube kufakwa isipikili la mase kukhona isipikili adlise umuthi wakhona abenciphe bese eqeda ukuncipha uzoqala abe isibalo esifushane kodwa intsheba yakamili kuzoya kuye uzobe qale habe sebenze ganga buyaduke angababona abanye bakuphi agcine etholile ekhaya ngoba iphungu siyazama ukulibamba kuye kuyibi siyakhula ke intshebe khumbula ke mayikhula ayigudwa ikhule ingaze ishaye phansi inkinga lelo hlobo lwezilwane lenzani inginamba yalo kufuna ubulala umuntu inkinga wazi ukuthi uthiwa umuntu mbulale nini kanjani normally abanye kuba unyaka ufuna makuphela unyaka kube nomuntu azombulala kuqale kuthiwe ebulala umuntu nje emphakathini kuye kuthiwe ebulala umuntu esihlobeni kuye kuthiwe ebulala umuntu emndenini kuye kuthiwe ebulala umuntu omzalayo iya ngokuqina ingenaba kusuke kucheckwa isibindi why ubulala ucheckwa isibindi negazi lomuntu liyafuneka ile yokuthwala lokwabantu ke lokho ke makuthiwa ufuna ukubona izilwane ezibonakalayo and mawubulalile akekho umuntu ozokwazi as long as mawenza ngendlela kokubokwazi nina abantu mzwane ungasayifezile ingqinamba sewushoniswa phansi ngoba ziyalo ukuthwala ke lokho abantu abayitshela ukuthi wonke umuntu uthwele kanjani abathwele kanjani abantu benza izinto abangazazi abantu bayakhuluma imimoya izwe mayisiyenza leyo nto yabo imimoya kodwa umuntu othwele ukukwazi ukubona izilwane hayi abathwele kanjani abantu abazilutha abantu phela abantu bayayifosela nje emhlabeni yabo mase kuzoba kilokhu kwe-Illuminati i-Illuminati ila khona kubiwa igroup lapho awubi wedwa lapho kanti lokhu kokuthwala ngadle ithazayo uba wedwa thatha isinqumo wedwa uhambe uye kulowo muntu okulekelelayo nokufundisayo okufundisayo nje ukuthi kuzoba nje manje kube nje manje kuye kugcina uyibona kuba mase uyibona udila nazo ziyaqeqesha uyalalela bese uyayithuma kuyabanjiswana bese kuzoba ama-Illuminati i-Illuminati yona okwayo kuba igroup nje yabantu abathanda imali khona yabo bese beyanikwa ingqinamba ukuthi uzobulala emphakathini nazo zinjazi ezi-Illuminati uzobulala emphakathini ebusuku uzovuka undize uvuka ungalala ebusuku uhambe ubuye mhlawumbe ukhathele ekseni kuye ubulale ehlobeni kuye ubulale emndenini wakho inkinga nge-Illuminati akuwena kumele ubulale lama spirit othema uvuma wayecommita kuwona kuzothi mase kushaya isikhathi ukuthi abekhona umuntu ofayo endaweni azozibulalela wona wena kodwa before kubula uzotshelwa ukuthi hayike kuleli sonto sizothatha umphefumulo wabantu basendaweni uzotshelwa kushonwa nje wena usuyazi ukuthi khona umuntu ozofa endaweni usuyazi wena and lapho kuma-Illuminati khona uphawu kumele bekhona emzimbeni ukuthi you are part of this group khona uphawu kumele bekhona yabo noma kuye kuthiwa hayi bulale emndenini kuzothi nje ehlobeni sakhe emndenini kuthiwe kushoniwe wena uyazi ukuthi hayi kushoniwe kusuke kusangcono bengabe kusathiwe emndenini kuma-Illuminati kusangcono kuthiwa kushona umalume kushona u-aunt ingane ka-aunt ingene emoto usibani bani yabona ingane ka-cousin usibani bani bangcono konakala masekuthiwa iqonde endlini yakho yila ke osomabhizinisi abaningi beyibulala khona yila abaculi abaningi beyibulala khona mase kuthiwa iqonde endlini yakho utshelwe ukuthi ke kule nyanga ezayo mayiqala kuzomela kushona ingane yakho funa uvume kuqala ngeke bakwenzela ungavuma ngafuna uthi yebo ngiyavuma then izobe siyashona ke umehluka wazi umhla ka1 ezofa ngawo umhla ka2 noma umhla ka3 noma umhla ka4 umhla ka5 kodwa guarantee izoshona as long as mawuvumile yila ke osomabhizinisi nabaculi abaningi la ihlukana khona mayisikuthiwe sewunikeziwe ukukhazikhazi sekumele kushona ingane yakho yila ibuya khona ingqondo ukuthi ayike kuphela kwayo awusafuni ukuvuma manje bese lokunika izinsuku ukuthi ayike kuleli sonto uthini indoda and bakhona abanye abakugroup balalela uzothi uthini ngoba ikhombile and imfihlo yangaphakathi kuye kuthiwa ayike next ukuthini indoda ngenkathi lokuthiwa uthini yakugulisa zithi mayiphela izikobekele zona ayithatha intamba vele ayifake kuyena umuntu mase uyifake kuwena yonke lento yakho ke isuke
ingekisaya koshaya izingane ngoba isuke seyikhanse uyayikhansela mase uyibulala wena kodwa isuke izoxakeka ke zona izingane kodwa ngekusafa umuntu kodwa ukuhlupheka kusuke kuzoba khona ngithi ngicacise le yokuthwala nama eliminate ngoba ngiyabona abantu abaningi bayithanda indaba ezithe ukujula angithandi ukungena lezi ukhumbule kuthiwa king Bhaka kumina inkosi njengoba kuthiwa inkosi ayikho into ephansi komthunyo welanga efihliwe emahlweni ami ngoba yinda ugobela wami mina uNkulunkulu mangimemeza igama laNkulunkulu mina angilimemezi ngoba umuntu ethi angilimemeze ngilimemeza ngoba uNkulunkulu mina ngiyawazi amandla akhe uNkulunkulu mina ngiyazazi izifiso zayo umphakathi uNkulunkulu into ayifisayo ufisa bonke abantu bavikeleke kule mimoya elwa nabantu busuku nemini kule mimoya elwa nabantu umuntu alwe nawe engathi uzokusiza kanti umuntu uzokukhuthuza uNkulunkulu ufuna basizakala abantu njengoba mina ugobela lami uNkulunkulu ifuna ngibe nayo yonke information ukuze ngikwazi ukulwa nalo lonke uhlobo lwempi eqondene nomuntu sengiya kuleyo kugembula ke ake ngikhulume ngokuthi mhlawumbe umuntu siqale sikhulume nje ogodwa ukugembula angithathe lokho ekhasini ngoba abantu abaningi bayakholelwa kwikhasini uyabona mfethu mangathiwa khona into ekuthiwa umuthi wokugembula ngabe khona abantu izinyanga ngabe ayisahlali egodlweni ngabe ihlala emakhasini izinyanga ngabe ayisayidayisa imithi izinyanga ngabe azisaboshwa izinyanga ngabe azifi ngoba ngabe zinawo wonke amandla angithi phela into enepower emhlabeni imali versus umuthi yini into enepower imali uma ngabe ukwazi wena uthi nomuthi okwazi ukunika imali futhi nayo yonke into emhlabeni ngoba imali iyona okwamanje ekwazi ukuvula kuvaliwe iyona okwamanje imali ivula kubantu abasindisiwe ivula kubantu abakholwayo ivula kubafundisi ivula kwizinyanga ivula ko president ivula kuma premier into ukhiye bafowethu singakhohlisani imali okusho ukuthi mawuthi wena nomuthi wokwazi ukuhamba uyothatha imali ekhasini kushuthi ngaba usenzile ukuthi ngabe uyalala uvuke ngeke kwenzeke lokho and ayikho ingqinamba ekuthiwa le eyokuthi ukwazi ukuwina ekhasini kodwa ikhona ingqinamba ethi lezi engithe ziyabonakala zikakwazi ukuyothatha imali ebank zibeke esigodlweni kodwa ingqinamba mase zibeke esigodlweni lezi engithe ziyabonakala funa mangabe ilande u30 million funa ngesikhathi esinqunyiwe makuthiwe kule nyanga kufuna udle uqede ngoba vele mayiqala kuzongena omunye kuphinde ngene omunye mase kuthiwa wena ke bulala ke igazi thiwa yigazi bulala ke mhlawumbe abantu abawu4 mhlawumbe ukuphela kwenyanga uzobathatha abantu abawu4 uzobabulala kunzima kanje ukubulala umuntu uzokwenza njani lapho yabo so that is why ngithi ke ayikho ingqinamba ethi akuyowina imali ekhasini ayikho lo ngqinamba leyo kodwa umuntu bethi mina nomuthi wekhasino yinto leyo efike nabantu bokufika la eSouth Africa ibingekho lento into yabikhona kuqala bekushawana ngezulu kushawana ngomuthi kudliwa umuthi kiwe ngomeni kudliwa umuthi kiwa empini kuyoliwa kudliwa umuthi nodlila phinda dubuleke abuyangadubuleki angithi umuthi ukunika lento ukuthi uthi content ngenzile once waba nokuthi content ngenzile kunyuka isibindi lapho into esuke kuvikela kahle kakhulu isibindi ukuthi khona into othi uthembele kuyona ingakho maybe ibheke impo yekuyona awuwazi ukuthi ubhekene namaphoyisa kudutshulwana uthi wena ngiyolwa namaphoyisa ngoba content engidlile khohlwa amaphoyisa atrain more than wena makibe sibhamini uzowafa ndoda ungayenzi yonke kodwa maloshana nabantu abagejayo ungathi udlila umuthi izogeja inyoni bese uthi hayi umuthi kanti cha isibindi sakho senze waya forward enkathi uya forward base bathi uthembeni yabo ingakho ngithi mina kulokhu kwekhasino awukho umuthi ekuthiwa ufika udle bese uyowina ikhasino abekho abantu abadliwa njengalabantu abasuke bedla umuthi beyakhasino abekho talking Bhaka laba bayiwina ikhasino ayifuni umuthi ifuna ukuhlangana ifuna ingqondo kuphela ingqondo ngoba ikhasino kunesikhathi ukuthi umshini sewugcwele usuyayidedela imali kunesikhathi ukuthi umshini uyabadla abantu uyacabanga nje uzofike udle umuthi bese uyobheja ngo6 ekhasini
uzodliwa ngosuku 6. Kodwa mawuzoqala after 12 usiya ko1 usudlala ekhasini, ama chances amaningi uzowina ngoba yindaba, ngoba umshini kade uqalela usebenza usugcwele usuyayidedela imali. Kodwa nalokho akugarantiwe. Yini garantiwe pho mawufuna ukuwina shosho ekhasino? Xhumana, iba uclever qala. Xhumana nomuntu osebenza ngaphakathi ekhasini ongeke umthole uqala ukufika. Ozothi mawufikile nje ubheke nawe ukuthi ubani olayithile kulabantu abalana. Olayithile uqale umuthi tswa. Mhlawumbe u200 uthi hayi mfethu ngiyakuqinisa nje mfethu, ngiyakuqinisa. Hayi ngoba umupha no200 ufuna ukuthi ngelinye ilanga akutshele ukuthi le mshini ikhahlela nini ngasikhathi sini. Kuye umuthi ntswa. Labantu abasekhasini bayazi ukuthi umshini uthema ucushwa uzokhahlela nini. Engase ukwazi mfethu ukuzehlisa kuqala bese wakha umngani nomuntu ongaphakathi. Mawubona ukuthi wakha umngani nomuntu ongazili utho eyinyoni usanda kuyifikela akazi ngemshini, shiya phansi inyoni, dlula ubheke omunye umuntu ohlakaniphile, uzomthola ohlakaniphile bese yakutshela athi hayi ngesikhathi esithile yabadla kodwa ngekhathi esithile odlala ngaso. Uthi mawudlalile bese uyambhekelela. Bazothi kathi beyisetha bekhuluma bodwa as management bethe hey wanenhlanhla loyana uyazi uvele wakhahlela umshini kuyena bese uzobuya kutshela ukuthi le mishini ikhahlela bengabe kuthini. Mfethu awukho umuthi ongakhahlela ekhasini. Ekhasino uyokwenza umngani ngaphakathi nomuntu, umuntu bese kukhiphela ulayini ukuthi ukhahlela nini umshini. Ngitha ngicacise le nto ngoba abantu abaningi bagcina beqola ngalento athi umuntu nanku umuthi mawufuna ukuwina ekhasini. Ayikho leyo nto. Kufana nomuntu kuthiwe nanku umuthi uzoluwina leli icala. Mfethu uyabona bengabuye ecaleni lento zamacala mina ngizisebenza from A up to Z. Ngiyasebenza zamacala ngiyazazi. Bengabuye ecaleni mfethu ngicela ungizwe kahle mawuye ecaleni. For the fact ukuthi uaccusewe thiwe wenza into ungayenzanga, futhi khona ibhadi libhekile wena. Njengoba ubhekwe ibhadi uzofika umuntu ashaya ngathi uyakusiza kanti usa eda kuleli ibhadi elikubophisile. Ingakho sometimes umuntu athi bexakekile athi ufuna ukuphuma exakeni avele ayikhiphe imali 200,000 ethi uyayilungisa inkinga kanti uyenzile wese ngoba lento yakwenziwa ngabanamali iyaqhubeka iyakusebenza. Seyenzani manje? Ikuxhumanisa nomuntu wrong ozosebenzisa ukuxakeka kwakho ukubamba inkunzi. Akubamba inkunzi kade eshaya sengathi uyakusiza nalani noma uboshwe. Mawuboshwa qhamuka umuntu athi hayi mina nanku umuthi ngizokukhipha bese kwenza isilimo. Kumele uhambe uyofakaza enkantolo uthi thatha umuthi ufake phansi kolimo. Ukufaka into ukuthula ungakhulumi kusho ukuthi uvala umlomo. Njengoba uvala umlomo mase kumele uthi uyalivuma noma uyaliphika uzokhuluma kanjani? Uthi khulume gcwele umuthi la. Thiwa lo muntu uyayibhedela. Kanti into enamandla mawuboshwa ummeli bese kuba umseshi. Uyabona amadoda awuthula lawo. Ngoba kuyenzeka uboshwa mfethu uthatha ummeli kanti ummeli omthathile ibhadi likubophisile linamandla likunikeza ummeli ozokubamba inkunzi kwayena ummeli. Kodwa uyabona mfethu mawuzothi uboshwa bese uyakhuleka. Uthi mawukhuleka bese ukhuluma kuyidalwa zakho uyifunda amaphutho owenzile edalweni zakho. Ufeel iconnection ukuthi yawo manje bayangizwa bakithi noma kuthiwa bengenzeni ukuthi ngiyabona bayangixolela manje. Into yenzayo wena lwela ukuthi idalwa zakho aziphakamisile kunye nawe idalwa zakho. Uyabona mawuphakamise idalwa yabona futhi bafethu ngiyacela ningazingabazi idalwa zenu. Nawe wena umuntu la ngicela idalwa ohamba nazo mfethu, do not ever make a silly mistake underestimate amandla ezidalwa. Ungazingabazi idalwa zinamandla. Uyabona bengabe uthi noma uye enyangeni uthi hayi ngifuna ungisize into engiyifunayo ngifuna mina idalwa zami zikhuphuke zibe namandla. And into ekhuphula idalwa amanzi. Hayi lembudane afika umuntu akufaka imithi akucabeke imithi akwenze yonke into akwenza kubeqeze athi esuka athi hamba futhi uyogeza. Le nto abekufaka yona usuyigeza kanti ubuyifaka
izokuhlaselani lento mawuzophindwe igeza futhi. Mengabe usebenzisa umuthi mfethu awugezi wasebenzisa umuthi ngempela. Wasebenzisa umuthi ngoba lo muthi usebenzisayo uhamba nemimoya. Funa le mimoya ikhululeke nje bifakiwe. Awugezi. That is why ezaqala inyanga yayithi mayikusebenzisa namhlanje ithi ungagezi mawufika endlini. Ngokomthetho akumele ungagezi mawufika endlini. Funa ungagezi inyanga yonke mawusalwa lento. Izojabula ke lemithi ke la ngoba iphazamiseki. Kodwa mawuzofika uyifaka imithi uyiqede ukugabe ke imali enkulu uthi uyaqina. Usuyasuka uyawageza. Mawusugeza usuyayiwasha nje futhi. Angiphathi mawuzoya emfuleni. Emfuleni khona amandla khona. Olwandle khona amanzi akhona. Ulwandle likhansela yonke into esemzimbeni kumuntu. Ngiyanifundisa namhlanje. Ulwandle liyakhansela into esemzimbeni. Ingakho ngithatha ulwandle wachela noma kuthiwa bekukhona imoya, ulwandle liyakwazi ukuyithobisa. Mase kusala kufike mina ngizoyikhipha leyo moya esekhaya. Liyakwazi ulwandle ukuyithobisa imimoya. Uyacabanga umuntu afika adliswa imithi ageze izinto ezinani useyasuka kuthiwa ke sesiyolwandle. Ulwandle yonke le nyovadima ubuyenze kufike ikhansela yonke emzimbeni wakho ulwandle. Ngithi nje ngiyicacise le ndaba le eyokuthi umuthi ubaleke bengabe wenza. Umuthi ubaleke mawuzowudla namhlanje ungagezi lonto bese uyolwa namhlanje. Yabona mawuzowudla umuthi unesitha udla umuthi bese uthayinjola ungagezile. Mawuzolwa kusasa udle namhlanje ungagezi nakusasa ugcabile ubabeklebeke. Ungagezi nakusasa bese uyakhonala ama chances uzoyiwina ngoba lo muthi owufakile uhamba nemimoya nezilwane azigeziwe izovele ivuke kube izona eziyolwa nakamuntu vele izilwane zisebenza ngegazi. Mawufaka umuthi bese unukelwa yigazi awufaka umuthi bese uthi mina ngifuna into ezimhlophe. Hayi umuthi wokuhlopha ngaze ngathi mina umuthi mfethu ufana ukuthi inkabi. Uyabona abantu abalwa izimpi bayawudinga umuthi abantu abalwa izimpi ngoba yikodwa mabezogeza bakhohlwa ufuthi udaba uqede uyifake imithi uqede bese futhi uyahamba uyogeza. Angiphathi libe ngakuzolwandle usuyibulele yonke into. Ulwandle liyabulala lilawule ngendlela yalo nangendlela iyabadala. Ngithe nje angiyicacise lento ngibonile abantu abaningi bebengibuza bethi abantu bayayithanda indaba. Ngayichaza indaba yecala lika Senzo kodwa ngithi abantu abasha ihloko abantu baningi kakhulu abathi bafuna ukucacisela icala Senzo. Angazi babe kuphi labantu ngiyichaza ngoba ngayichaza kahle. Bafetha ngenitshele kanje. Ngiyazi kuzoba kuhlungu kwabanye kuzoba mnandi kwabanye. Ukheli Khumalo aliki iphoyisa eliyofika kuyena lithi Kheli ubulalile. Kodwa uSenzo wafa lapha kaKheli. Wafa. Kodwa uKheli akakaza bulale umuntu. Kodwa uSenzo wafa kaKheli. Futhi lento yokuthi kuthiwe kunabantu abangena endlini spiritually ungize ngithini ngithi spiritually ayikho lento. Spiritually akekho umuntu obonakala. Sengibheke left right and center ngephaba yami akekho umuntu obonakala engena. Kodwa uyabonakala uKheli engabulali umuntu kodwa uyabonakala uSenzo eshona. Futhi siyabonakala isiphithiphithi lapha ya. Uyabo isiphithiphithi siyabonakala kodwa uKheli akuliki iphoyisa siyambopha ngoba ubulalile. Angani mina ngizwa yini ngokuthi ke uSenzo usuke washonela emzini womuntu kunesiphithiphithi. Noma yinini ke mfethu umuntu usala la efele khona. Ngisho mfethu ungafele emgwaqweni umuntu uzosala emgwaqweni. Ngisho umuntu angafele esibhedlela umuntu uzosala esibhedlela up until umndeni walowo muntu ube nendlela yokuya komlanda. Kuyenzeka futhi uthi yomlanda umuntu angaqala landeke umuntu. So uma ngabe umuntu engakalandeki ekhaya ehleli la efele khona lowo muntu loyo usuke ethwebulekile ngoba usuke esetshenziswa imimoya yalapho. Ubona ngani ukuthi umuntu usebenziswa imimoya yalapho? Ubona ngokuthi uma ngabe kuthintwa igama lakhe abantu bazoya phezulu. Noma ngakuthiwa kwenzakalana uma ke lathintwa igama lakhe bazoya phezulu labo bantu. Kodwa umuntu bengabe engekho lapho
makuthithi igama lakhe basuke bezoshona phansi kufiwe nani ngoba akakwazi ukubavikela ngoba akekho kodwa laba enithithi igama labo uyakwazi ukubavikela bese ngomsindo around yena bese bephakama uxaketha lo muntu besedayisa mhlambe amagwinya awu10 kodwa bengabe kukhulunywa ngokushona kwalomuntu uvela dayisa amagwinya awu2000 njalo makukhulunywa ngalo uvela inyuka bhu adayisa amagwinya athole namanye amadili eceleni ingoba lo muntu uthebeshona wasesala lapho. So mina njengamanje ngaconfirma lokho vele nginelungelo njengomelaphi ukuyiconfirm ispirit sika Senzo asikho ngapha ekhaya lika Senzo sisegoli sikuphi egoli ngoba sewadayisa umuzi yebo asisekho kuloya muzi asala khona ngoba kwenzakaleni sithe bengabe yenzeka lento wabese ngoba kunengane encane intombazane lapha vele inesiphiwo lengane encane kaSenzo ingane kaSenzo inesiphiwo inamandla lengane so uthe bengabe edlula uSenzo ebala wabese bona ingane yakhe wabese ngena inganeni yakhe into uyabona the day two abantu bakameyiwa bakwaze ukuthola ingane kaSenzo yavakashela yafike yalala emva kwalokho ziyoba khona impendulo zezinto eziningi abayibuza zona abafuna ukuzazi kodwa uma ngabe ingane kaSenzo ingakezi ngapha kameyiwa ngeke ngoba ukufika kwengane kaSenzo ngapha kobe kufika uSenzo uqobo lakhe. So abantu angifuni mabekhuluma noKelly Khumalo bethi wabulala akabulalanga yabo kodwa kona uSenzo wafela phakathi endlini. So angifuni futhi abantu kuthiwa hayi kwangenwa kanje spiritually akabonakala umuntu spiritually engena akabonakala bengizosho mina ngithi awuzangena igeli cha akho gebengu ezikwazi ngena futhi akho khona uKhumalo ubonakala ibulela umuntu ayikho leyo ungayizondela ke nje uKelly bengafuna ukumzonda you understand angeke kuvimbe kodwa akakathanga qho kodwa kona walimala umntwana wabantu futhi uSenzo njengamanje uhlele enganeni yakhe ngokuthi nathi siyafuna ukuthi abakameyiwa babe right ekugcineni abenza umqondo ukuthi indodakazi kaSenzo ivakashele izolala ngisho ngafika namhlanje ihambe kusasa kobe kuphelelisiwe kobe uSenzo sefikile ekhaya beke wafika uzoqala uSenzo asebenzele abantu bangapha ngoba uyothi bayifika ingane ekhala uma kaSenzo ejabule ebona ingane yomntanakhe bese eyakwazi ukuwina inhliziyo yengane awuwine nenhliziyo kaSenzo bese bangapha uSenzo engathi ngapha uSenzo bese edayisa abangale eGoli kodwa kwamanje uSenzo ungane eGoli udayisa abangapha eThekwini kodwa beke yeza ingane bafethu ngijule kakhulu mina so angifuni futhi mangizokhuluma lokuqhamuka umuntu engisabisa angwena mina osabani mina ngepower yami enginayo ngihambile ngibonile ngizenzile nginelungelo lokukhuluma noma ingane ngoba into engisuke ngiyisho isuke nje obinjani yingani ngithi mina mangenzeka iplan abakaSenzo bazehlise nje kuKelly balwe ukuthi lengane ayize ngapha hayi kuyoba mnandi ukuzehlisa ila kusebenza khona ukuthi umoya yake lapho ke kuyoba mnandi kodwa ukuthi ize ngapha ingqinamba akulula waphela mayiza ngapha obekuza uSenzo uqondo inamandla leyangane kaSenzo ingakho ibizwa ngothingo lwenkosazana igama layo uthingo inamandla isazoba nkulu futhi empilweni yabo ngoba noma wayo futhi naye usile mawayo naye unamandla kodwa ngeke ngibezwe abantu bethi hey kunje uyabona kuyenzeka ube namandla amakhulu kodwa ungakwazi ukuxhumana nawo agcine kwenzisa into ezirong ngoba indaba awukwazi ukwalawula amandla ayalawula mina ngizibonile ezinye inyanga zikleba uba namandla kanti awekho amandla ufakazi uyena uyazi umuntu ukuthi hayi mina ngirobhela abantu nje anginamandla uyabona makukhulunywa ngami angiyonto okudlala mina ugobela wami uNkulunkulu mina kodwa mina kuNkulunkulu mina kwami njengoba ngikhuluma la ingoba kuvunywe emazulwini uyabona ke njengamanje ngo-October ngizobe nginedeal eliphezulu kakhulu ngizobe ngilauncha enye yama products ami ngo-October nginama products mhlawumbe ungizwe kahle angakaze ngikhulume ngama products ami mina ngeke ngikhulume ngawo ngifuna ukuthi mangiwasebenzisa ubone ukuthi enzani
angifuni lo ngiwacula ngithi la kwenza ukuthi lokho kwenza ukuthi lembizo yenza ukuthi ingakho abanye baze bethi mina ngilapha ilonda ngoba yindaba bazi product yami yembiza engithi mase ngiyiphethe ngisebenza noma kuthi umuntu unesilonda esinjalo ngizothuvala abantu kukhona mina amafutha ami njengoba ngithi mina ngumakhanda khanda iloke namakhanda amabili esikhuthaza khona amafutha ami abizwa ngomakhanda khanda mina ebongweni zami makuthiwa ngihambile ngibonile kuzenzile ingenxa yale wisdom enginayo makuthiwa ngibhuqa imizi abafokazana ngotholi lodwa kaBentshisi nanti ilona alukho loluthi lami nanti utholi lodwa mase ngiphethe loluthi ngifika kuwena noma ngiyosebenzisa sekilibambe kanje hayi yanyiwa bhuqa imizi abafokazana ngotholi lodwa kaBentshisi bengabunyanya ngeke ngikusize mfethu fok off uma bakhona mina abantu abangithandayo and ngiyabonga nene ngithandayo bafethu selingikwazi ukungidiscipline ngisho abantu abasuke beza ngobuso la epagini Bhaka Facebook page and indaba discipline ngibona ba discipline ngiyabuka ama comment ukuthi sololo ngibona nibanyisa kanti aba discipline uNkulunkulu anibusise kuleyo ndawo ngo-October yokwenza indumezulu ngizobe ngilaunch amafutha ami abizwa ngomakhanda oil makhanda oil yini umsebenzi ngizokuthenga fahla ngoba ngifuna ukuthi mase ngimlauncha ube ne-idea akhona umehluka kakhulu ngama products ami akhona makhanda oil and ngibonile ukuthi abantu abaningi sebezwile ukuthi namafutha abizwa ngomakhanda sebezama nawo kwakha amafutha abe emaceleni nginamafutha abizwa ngomakhanda lawo mafutha dadewethu mawulala nesilwane uzwe kahle umsebenzi wawo akuwona ukukhipha isilwane kodwa yini ukuthi isilwane singasondeli kuwena ayasiblocker ukuthi singasondeli kuwena noma kuthiwa silala khona abantu besifazane abalala nezilwane zonke izinsuku suwasigeza angazi kangaka uzama ukusikhipha siphume siyagqilaza ngithi mina lamafutha mawulala uwagcoba nje la kwi-private part lawo mafutha uwagcoba ku-private part mawuqeda ukugeza uzama ukushefa phela akubuke uzowagcoba kunehluthu esingaka private part uzama ukushefa bese uwagcoba ku-private part ugeze bese uyawagcoba lawo mafutha ngeke sikulokothe sothi siyoxapha sodwa sithi ngeke sikulokothe sivele masifika sivele sikufica unamandla amakhulu la mafutha umakhanda oil mfethu unenkinga ulala nomuntu wesifazane nawe emihla namalanga shefa kuqala hayi isihleke sehlathi nje lapha shefa kuqala bengaqeda ukugeza uyabo uqeda ukugeza bese uyabathatha amafutha uwagcobe nakhona emazambaneni uyabo uwagcoba emazambaneni uwagcobe yonke ngeke singabheji mina ngisebenza ngobufakazi bafethu singabheji imali ngeke afike ugcobe lawo mafutha ngoba yini ayablocker enza kanje ayablocker lawo mafutha lawo yabo ngizobe ngiwalauncha ngo-October ngizowalauncha unokobe kunedili ngizobe ngiwalauncha lawo mafutha lawo mfethu mangabe kuthiwa ngithi ngicacisele ngoba kade ngibabona abaningi bethi khuluma Bhaka yindaba ungayikombi imithi wenzeni ngiyakutshela namhlanje lamafutha ami mangabe kuthiwa mfethu umnyama kubovu khona abantu esebebophile bathi ngeke uzuthola lo msebenzi mhlambe wenza amathenda bethengeke uze uthole lo msebenzi hayi abakhohlwa ingqinamba yalamafutha ukuthi ngeke ukwazi ukwathola ungazanga la esigodlweni esikhulu mangabe uko Cape Town kumele mfuthathe ibhanoyi ufike ngingakukhoriyela yonke into yami enginayo engizoyichaza hayi namhlanje kodwa lamafutha awavumile ukuKorea ngenxa yempi eliwa ilamafutha akuvumelekile ukuKorea ngoba ngathi eKorea
azodlula ezandleni eziningi bedlula ezandleni eziningi azohabula inkinga ngeke amafutha anzima kanje kuthiwe hayi uzowathola kusibani bani noma uzowathola kuphi ekhemesi ayihamba kanjalo akumele idlule kubantu abaningi abahlukene abanamabhadi ngoba aqondene nawe kumele ufike la esigodlweni ngo-October ngizobe ngiwalaunch ayimalini lamafutha ibhodlela nje alincane alingaka kodwa ibhodlela elingaka limalini lu-6,000 lelo bhodlela lamafutha yingawo ungakhulumi ngawo ngoba ngikhuluma ngawo athi umuntu hawu azabiza azanjani awumuntu osuke azi ukuthi empilweni ngifuna lokunqoba ngiyawalontsha umakhanda ngoba kumele mfowethu uma usebenza imali uvume ukuba yikhanda uphathe ngeke mfowethu ufuna imali kodwa awufuni ukuba yabo awufuni ukuba funa ube yihloko ube yikhanda bawumuntu wesifazane mfowethu usebenza kanzima iba namandla iba umakhanda ukhumbuleke akulona ikhanda elilodwa. That is why ngithi mina uyabona uma ngabe kuthiwe egebengwini kuthiwa khona kuthiwa ama-26 hayi ukuthi 26 inamba ke ngibabona umuntu asho ngathi ngiyi-26 mina uyabo masuyicela le myalelo ewu-26 akasakwazi ukuyikhipha ukuthi 26 kusho ukuthi ingqondo zakho ukwazi uphenduke uyabo uphenduka u-26 yingakho ukhona oqala umqondo izigebengu zikubiza ngesokuqala kuthiwe sokuqala lapho uyayivula esokuqala yingakho nje uma ukhuluma zithi hayi esokuqala yindaba umqondo lo wokwehlisa umoya yabo kuye ziyahlukana kube umqondo wesibili umqondo wesithathu umqondo wesifo ngeke kufundise imiqondo la ngoba khona abantu abayifelile ngaphakathi ngizoyithi nje uyabo umqondo wesi5 umqondo wesi6 umqondo wesi7 umqondo wesi8 umqondo wesi9 iyanyuka ize ibe u26 lemqondo abanye bese beyidlulisa ibe mngake yabo ibe u28 abanye ibe u27 abanye uthothi abanye khona abayiphinda ama-26 athi hayi thina ngeke siyiphinde ethi yilo nalo yabo yingakho nje owujwayela umqondo yilo ka6 makuthiwa isithupha akumisi isithupha kusuke kuthiwa sikisi usikisi lo uphethe intshayelelo losikisi ethile losikisi lo ungavela uthi ngoba khona abantu ukuthi kanje usikisi khona awufela ngaphakathi mawungavela ukhulume bazobaseleka bese bekhuluma ifana nami mangiza umuntu edlala ngabantu ngegama lomnyanga noma ngegama lokufundisa noma ngegama laNkulunkulu ngiyabaseleka mina ngoba yindaba ngihambile ngibonile ngizenzile nasegebengini ngokunjani mawuzovela ukhulume ngosikisi ukhulume ngenombolo ukhulume ngo7 ukhulume ngo8 ukhulume ziyabaseleka ngoba ingqinamba ehambisana ukuthi kube nalosikisi akudlala ingqinamba ehambisana ukuthi ukwazi ukusebenza ngalo7 akudlala ukuthi ukwazi ukuthi bayazi ngaphakathi khona kuvumele ukuthi bathi engamele bathi kumele bathi kodwa mawuse isiboshwa sithi siphinde sithi hloniphe leso beke sathi ingakho noma yini masezikhuluma isicelwa ngoba khona isikhathi ukuthi siyacelwa ingakho ngithi nami mangikhuluma ngespiritual mawuthi uyazi ngizoyicela ngizokucela ngithi ake sihlale phansi lesikhuluma ngiyazi uzosala ngoba khonto ongazazi khona into oyizwe bezisho khonto oyibuka emamovini bese uthi ziyenzeka practical kanti bebe ekuthiwa move nje abantu abaningi bakopela emamovini abantu abaningi kanti thina le ndlela ngiyayazi ngoba ukugobela wami usemazulwini mina angifundanga kabuhlungu ngayifunda kabuhlungu angifundanga mnandi yabo makuthiwa sikisi lapho mfethu noma kuthiwani zama ukuhlonipha lapho yahlonishwa uyahlonipha uhloniphe ngisho umuntu akubhedela hlonipha kodwa masekuthiwa 7 kuyanyiwa lapho bakathiwa 7 hayi sekugijima ngokubovu kabi ke ngibeza abantu bethi bagijima okungcono ngoba bathi bagijima ku touchline bangalokuthi bathi bagijima kumugqa obovu ngoba enye into leyo omunye ulayini nje loyo kodwa angizele lezo ndaba ngiyakuvezela ukuthi ugobela wami uNkulunkulu into engaphansi komthunzi welanga njoba ngithinta neyangaphakathi yingoba ngikhombisa ukuthi into engaphansi komthunzi welanga mina nginama power okwazi ukuyibona nama powers okwazi ukuyibona
Bafethu nginithanda ule ngisazoyichaza kahle le yamafutha kodwa akekho umuntu ekuzothiwa uqalekile esethola amafutha noma kuthiwa unalesilwane othi mawuqhamuka kubaleke wonke umuntu lamafutha lawo akwazi hayi ukuthi ayasikhipha kodwa ayavikela kusona uhamba ugadiwe ukumbona umuntu makuthuna ama bodyguard ayisusiwe izitha zikhona kodwa khohlwa ngayisondele kuwena khohlwa ingakho kulo president begadiwe ama bodyguard ke afana nalamafutha ami akugada kanje kuyimanje ukuthi nakho kudile kuyimanje aphakathi edamini lami kuyimanje ahlele phakathi edamini lami ahlele nje kuyimanje mangathiwa khona umuntu othi uyawafuna ngafuna ngihambe ngedamini lami yena ezesigodlweni noma ngihambe naye ngifike ngiwakhiphe naye phakathi edamini abocha ibo kanti ahlala kanje edamini ahlele ngani khona into eyinethi aphakathi athi dlwa edamini elami akuloyela umphakathi hayi into ababeyisho mina into esedamini lami mina ngiyantshela namhlanje amafutha ami ukuthi mase ngimnikezile umuntu bayazi mina abantu esengabanika bayazi kade mangathiwa nje ngempela lento ivunyiwe ukuthi umuntu ukhombisa kwenzakaleni komunye mina ngabe ngiyaveza kodwa ngeke umuntu uveze into zakhe ukuthi babonga bathini into engakuvezela wena ningakhulu mina amafutha ami and awu 6000 mfethu noma kuthiwa mfana khona lezitha ekuthiwa zingakubulala kusasa ayakufihla etheni hayi lento athi umuntu hayi azizi cha isitha kufanele size funa sicabange siphele lapho funa akuvikele athi la mafutha uwona angenza kube ukhimbhaka la mafutha nawo noma manje sedamini lami mangathi wafuna manje ngizoshaya imoto mina ngiyele edamini mangathiwa manje ngiyakhona ukuthi sebusuku ngafuna ukukhanyisa okuthiwe ba ngayongena ubone ngiwakhuphula edamini ubone ngiwathatha ngiwathi into engonivezela ngelinye ilanga into engafanele nginivezele kodwa ngiyonivezela bengifuna ukunivezela mase ngenza ilaunch yawo elokhu ilaunch yawo kuyobuswa mfethu kuyobuswa mfethu ilaunch yawo kuyobe ngenwa mahala kuzobe kukhona abaculi kuzobuswa kwilaunch yawo kuzobe kwala 6000 ngiyazi ke baningi abanye abazwe kuthiwa namafutha sebeqhamuka bethi banamafutha ngeke ngikhulume ngamafutha abantu ngikhuluma mina ngawo wami kuyimanje ahlele edamini le mangathi wafuna kusasa ngabe ngithume ukuthi ngiyele ngeke ungithole ngithi ngiyawakhoriya ko Cape Town ngiyawakhoriya eMpumalanga ngiyawakhoriya eGoli la akuyona phela iproduct le amandla ayahlonishwa amandla ayahlonishwa uma ngabe mfethu ukuthi wena awungizwe ngichazayo hayi fuck off kodwa owatholile nginesiqiniseko owatholile angiphathi bengabe uzowagcoba la okhakhayini la okhakhayini mhlambe uya kule ntombi njalo mawufika kuyona iyakubhampela ungawagcobi la wagcobe la okhakhayini la ungagcobi into umuntu la elindele khona ukuthi khona into yenzile ngoba uthi la vele umuntu wonke uyazi kwenziwa la kanti wena sebenza nasi isikhokhwane somuntu la yingakho mawusamncane kuyanyakaza umuntu la ulwa la ushaye la bese uyigundela imbongculu noma wenza idread lakho noma ugunde ismall weight sakho noma ugunde noma yini thiwa yini ukugunda leyo abafana abancane yabo washaye la bese uya kuleyo ntombi leyo esichaphaze iminyaka uye kulonkosikazi lo ofuna ukudivorce nawe ngenkani ungafuni wena ngiyakutshela ngeke ngiyasaqhubeka ngabe kuyadlala ngamane ngikubuyisela imali mina ngabe ngikubuyisela imali kimi mina guarantee mase ngithe azokusiza ayazokusiza umehluko angivele ngiwakhiphe futhi angivele ngikhulume ngeproduct yami mina ngoba bengenza ukuthi umuntu mayesefika afike yonke into sengenzile ngilontshe yonke into ngendlela even imbiza yami ngikhuluma ngayo mina even insipho yami neloshini ngikhuluma ngayo even amanzi lawe ngivusa ngabantu angikhulumi ngawo mina imbiza engivusa ngabo abantu engilapha ilonda zibe qingo njengoba bahlala bengincoma ukubona umuntu ethi uyakushaya kanti uyakuweza athi umuntu awubhaka mina ngimaze lapha ilonda lo muntu unginikeza amandla ngoba abantu abakwazi ukulapha ilonda because umuntu usuke sedliwe ngaphakathi eseshawe izinkinga enama problem mase kugcina kuvela ilonda mase ngithini mina ngithi ngizokulungisela izinkinga sengisenganelonda ngizoyivala nelonda ngivele ngiyivala ilonda abuyele emsebenzini umuntu ngivale ilonda abuyele office umuntu ngivale ilonda abuyele ebhizinisini ngingakakuningisha amafutha cabanga makuthe uthola amafutha awucabange ke mfethu so nawe ngiyakutshela bhuti wami la ukhona umehluko mfethu bengabe ukuthi wenza amaphepha
mhlambe iCV ufuna ukungena shosho ufuna ungakhele ihard copy when uyothi wena uyisenda ngama email mina ngifuna ihard copy mawufika nawo la ngiwavula la ngiwacotsisele kule CV oyishoyo wacotsisele ngwathi kulama corner u4 each and every page ngci wacotsisele mase ngiyayithatha ngiyayibeka iCV yakho mase ngize njani mase ngihamba nayo ngiyisa kule yandlu elapha ngasedamini mase idam lami nendlu nje eceleni enhle nizoyibona bengabe nifika ngiyibeke khona yabo mase ngiyibeke lapho noma kuthiwa mfana bekuthiwe bayakuvala khohlwa ngiyithele ngalamafutha wahamba nawo khohlwa inkinga mina ngikuqoqele 6000 awanyuki awehli akudlalwa lapho 6000 awanyuka awehli and mase uthole wona unelungelo lokukhuluma nami noma ingasikhathi sini mase unalawa amafutha noma ingasikhathi sini nelungelo nje my king hayi bengichecka my king la ukuthi my king njengamanje ngiyawongena emsebenzini unelungelo mangabuyelanga ungisendela uWhatsApp awungifoneli kuWhatsApp uya SMS kuWhatsApp mangabe ufuna ukukhokha awukhokha ungayibonanga awukhokha ungayibona ivideo uyayicela ivideo call awuvela ungihlabe ngevideo call uyayicela uyafona 0798130260 uyafona mase ufonini cha ngifuna ukorder amafutha cha ngifuna iking ngihlolele cha ngifuna iking ngilaphe cha ngifuna ukuthi okay imali engaka bayashe office imali engaka ngoba lento kuthiwe abantu bazokhuluma nami mangibusy angikwazi ukuphatha ama call sengivele nje ngaba nosisi ohlala eoffice straight odeala ngama calls and inumber 0798130260 angikhulumi ku-inbox Facebook awabo angikhulumi inbox bafethu ngiyanithembisa ngelaunch kobe kumnandi ngelaunch uyabona nje ngelaunch kobe kumnandi kobe kukhona ngisho yini kuthiwa ama hub lokwentutho kunabantu abawasebenzisa ama hub kobe nje kunetende elobe kugcwele ama hub nje ekube lokushintshiwe nje dot kube netende egcwele udrink kube netende egcwele inyama kube netende October nje kobe kongaphansi ngaphezulu ngizobe ngilauncha lamafutha ngo-October 6000 yabo lawo mafutha lawo yabo kodwa mawuthi konke yaphuthumayo ungangifonela uthi king ngiyawadinga siyokwenza ivideo call mawuthi uyawadinga ungibone ngiwadonsa ungibone ngihamba ngiyale eplazini kodwa kumele ufike la esigodlweni mawuthi samba nawe shaya iconvoy sibheka le uyobona masambe nawe kwakhipha mawuthe hayi ufuna ukwaficisele ayisela isigodlweni angihambe kwalanda lokwenza ivideo call kwakhipha edamini lele lisathwayo le bekabamanga bethi babone uqamo bengibhedela abantu besathi ukuthi ninamandla nje idamu lami akho qamo ababonile abantu futhi lamafutha engikhuluma ngawo akuwona kaqamo amandla akubizwa ngomakhandakhanda ngoba abantu fethu imali ikwenza ube namandla imali mawusunamandla iba nezinqondo eziningi zokuya phambili iba namakhanda amaningi okuya phambili mfethu igama kuphaka isibongwaza bathi enkambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathi uphaka udakwe yini umfana omncane ubhoqa imiza abafokazana ngothola lodwa lametshise itholo sengahambe la lifice ensimini bathi uxama uxakele kuzoshuma kusangezeka noma yini hawu ngikhona nje bathi ngumafafuko nje kedanga abantu kunokugwadwa ikhulule ngikhona bafethu makwenzeka uwadinga amafutha ngicela ungitshele as early as possible yabo as early as possible 0798130260 yonke into othi le king ngifuna yenzeke ngizokutshela iqiniso mina njwase ngisho ngathi awasebenzi kuthiwe isilwana yasikhipha cha enzani ayakuvikela ngoba kuyenzeka kuthiwe silahliwe isilwana uhamba emgcwabeni kufike kuvuka umuntu osebathuneni usiyakunamathela futhi ngisho kungavuka izitha ayakuvukela etheni namafutha ayakuvikela etheni noma kuthiwa ziqhamuka left ngisho kungavuka izitha zomndeni azokuvikela babaxabane bodwa ngisho kungavuka izitha emsebenzini azokuvikela baphendukele bodwa emsebenzini ngisho ngathi unala lesilwane ngisho kuthiwa siyadlisa ebusuku isilwane azokuvikela
0798130260. Thank you very much. Kumnandi sindawonye sibonge kuLwesithathu kwiWoza Wednesday. Ngeke ngisakhuluma ngomgqibelo. Ngomgqibelo ngizobe ngikhipha amapost nginazisa ngizobe ngikhuluma ngani. Kodwa ilanga engizokukhuluma ngalo manje uLwesithathu ngeke ngiyeke ukunqwashisa abafethu ngoba ngifuna uhlome. Mawunengane qinisekisa ingane yakho ukuthi uyisa esikoleni iye kufunda ngoba izothola ulwazi esikoleni. Ulwazi ilona elakha ifuture kumuntu. Bese unolwazi sewusebenzile ukwenze konke kodwa into zakaziphumeleni udinga namafutha ke nawo ke. Cabanga umakhanda oil. Ngiyakutshela nje umakhanda oil. Ngiyawalotshwa ngo-October. Baba yini nginithanda ure ngiyabonga nalabo abangiphendulela abantu ngoba ngikwazi ukubaphendula bonke. Thank you very much.